Sanibonani, ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Kunohlelo olusha oluzongena kungekudala la ku-social media ku-YouTube channel yami oluqondene nje nama-couples, indaba zama-relationships. Sizosiza amadoda ukuthi yini kahle kahle okufanele ayenze ukuze abe ne-relationship enhle nengena stress nomuntu wesifazane. Kanjalo nabo besifazane ukuthi yini okumele bayenze ukuze abantu abaku-relationship nabo bangabi ne-stress ngenxa yabo, nabo futhi bangabi ne-stress ngenxa yaloyo muntu abazwana naye. Umsebenzi lona esesiwenze-ke eside isikhathi sesithi ake siwufake la ku-YouTube channel. Sizoninika ama-details soon, kodwa nje already sekukhona ama-video esiwashuthile okuzothi ngokuhamba kwesikhathi siwa-introduce sonazisa i-date. Into nje engenzeka njengamanje ningasebenzisa lama-details ala nisichazele kuma-voice note naku-email iy'nkinga eninazo kuma-relationships wenu ukuze sikhone ukunisiza kumahhala singakhona ukukusiza khona la over the phone, ungekho ukuthi uvele just over the phone sikhuluma nje khona la, sikweluleka live khona la enkingeni obhekene nayo. Ungaze mfowethu uthathe isinyathelo esingekho right uma kukhona ingcindezi onayo ngomuntu othandana nayo, sithinte, noma mhlampe ungasenzela i-voice note ku-WhatsApp kube yithi esifonayo ukuze sikhone ukukweluleka ungazitholi sowufake impilo yakho enkingeni, mhlawumbe uze uboshwe entweni bowungasizakala kuyo nje. Kanjalo nawe mama, muntu wesifazane, ungazitholi usenkingeni wedwa ubone engathi akekho ozokuzwa nozokulalela, sikhona la. Ungasithinta nje wenze i-voice note, isitori sakho sikhona ukweluleka ukuze uthathe i-decision e-right. Mhlampe sikhuluma nje njengamanje ukhulelwe, awazi wenze njani ngaleyo ngane, kunokuthi mhlawumpe uzothatha i-decision esheshayo, mhlawumpe uzokhipha isisu okungenzeka ukuthi ukhipha leso sisu nje kusasa kuyoba ney'nkinga ezithile ezizokulandela uzoy'sole ngesinqumo sakho. Sithinta thina sokweluleka thina, sesibasizile abanye abasesimeni esifana nesakho. Kuningi nje bafowethu, uma nje kukhona inkinga onayo relationship wise, sithinte. Yilolo hlelo sizolu-introduce-a soon. Ngiyabonga umfoka Mkhonza lo, siyabonga.